Incwadi Johane chapter number 13. Sizoqala nje ukufunda verse 21. John 13 verse 21 sifuna ngesizulu. uJesu eseshilo lokho wakhathazeka emoyeni wafakaza wathi, ngiqinisile ngithi kini omunye wenu uyakungikhaphela. Hallelujah. Amen. Wafakaza wathi, ngiqinisile ngithi kini omunye wenu uyakungikhaphela. Ungaqhubeka. Abafundi babhekana bengabazi ukuthi ukhuluma ngobani. Babuhlezi edleni omunye wabafundi bakhe uJesu amthandayo emngeke esifubeni sikaJesu. uSimon Petru wayesemqhela ethi, ngisho ukuthi ubekhuluma ngobani na? Yena emngeke esifubeni sikaJesu wathi kuye, Nkosi, kubani na? Hallelujah. Amen. Lapha esifunda khona bazalwane yile kathi uJesu esezoya esiphambanweni. Amen. Amen bazalwane. Amen. Esekwenzile okuningi uJesu ehamba ekhulukisa eshumayela efundisa. Amen bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli lapha esifunda khona ngenxa yokuthi uJesu wayeyazi indlela yakhe. Amen bazalwane. Amen. Utholakala lapha uJesu ethi, ngiqinisile kini ngithi kini omunye wenu uyakungikhaphela. Amen. Amen bazalwane. Ukukhaphela ke cishe siyakwazi sonke ukuthi it is a betrayal. Amen. Amen bazalwane. Amen. And ukuze kube khona i-betrayal kufanele ukuthi kube khona an established relationship. Amen bazalwane. Amen. Kufanele ukuthi kube khona ukuthembana okuba khona. Amen bazalwane, noma ukwethenjwa okukhona. Amen bazalwane. Amen. Lapha ke esifunda khona uJesu bahlezi basedleni. Amen bazalwane. Njengoba behlezi besedleni utholakala uJesu ekhuluma nabafundi bakhe abasondelene naye ethi yena omunye wenu uyakungikhaphela. Amen bazalwane. Uma sikhumbula sizokhumbula ukuthi labafundi uJesu ayehlezi nabo lana kwakuyinsani yabafundi. Amen bazalwane. Ngoba ebeke wahamba uJesu enesixuku negroup yabafundi. Amen bazalwane. Ithe noma kuyo le group yabafundi there was an inner group of the 12. Kodwa bethiwa bangabe bebalwa bewu-70 kuthiwe laba bawu-70 bangabafundi bakaJesu. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli kwathi ekuhambeni esafundisa uJesu mawufunda kuyo incwadi kaJohane chapter number 6 sithola ukuthi wathi uJesu esafundisa ethi ongadli inyama yami aphuze igazi lami lowo onjalo akangilungele. Amen bazalwane. Amen. Lithi esakshilo lokhu uJesu baqala bakhonona to a point lapho sebathi khona abanye bafundi lilikhuni lelizwi ubani ongalimela yini. Amen bazalwane. Amen. Bese lithi ke ukusukela lapho ke kwase kuba khona a great turning away. Amen bazalwane. Kwaba khona abamshiyayo
uJesu. Amen bazalwane. Bebehamba naye beseduzane naye, kodwa wathi maqala kwenyukela base bayamshiya uJesu. Amen bazalwane. Ngoba kuyinto evamile futhi senzeka nakulezi insuku. Amen bazalwane. Ngoba angithi ukulandela uJesu akuyona into elula. Kuyinto ebizayo kakhulu. Futhi naye uJesu ubekwazi lokho. Simuzwa ngelinye ilanga ethi ofuna ukuza emva kwami makathathe isiphambano sakhe azidele ebese wenze njani uyamlandela. Amen bazalwane. Engathi wayefuna ubalungisela ukuthi noma ubani whoever wants to follow me must be prepared. Amen bazalwane. Ngoba le ndlela yokumlandela is not an easy one. Iyabiza. Amen bazalwane. Le ndlela yokumlandela ayimnandanga. Amen bazalwane. Ala ayikho mnandi kimi. Futhi nakulowo ozomlandela angeke ibe mnandi. Hallelujah. Hallelujah. Kunomhlabelelo baba maphanga ngapha ePitoli bawuthanda kakhulu. Othi hamba ndimo alinde. Hayi mathanda. Soshaya sizishone phansi. Sithi hayo mathanda. Abezalwane. Kodwa unako umphazamisa kancane ngokuthengisa elinye ivangeli bese kugodla iqiniso. Amen bazalwane. Ngoba ukhanda uhlobo lwabazalwane oluthi lapho uma ngabe kufika khona ukwenyukela bese bathi asishinyayezwana kanje. Wathiwa hayo mathanda. So manje njengoba sekukhona amathanda nje ayingcono ngisehleleza. Amen bazalwane. Hallelujah. Kanti ukukholwa uJesu engathi kuyawabiza futhi amathanda. Hallelujah. Ngathi kuyawabiza futhi amathanda. Amen bazalwane. Ngoba uthi uJesu maqhubeka nje lezincwadi ngoba uyabona kusukela lapho esifunda khona bangafunda nje ziqhubeka lezi incwadi ungene 14, 15, 16, 17 uJesu wayesefika esikhathini lapho khona esebona ukuthi usungiphelele umsebenzi wami lapha emhlabeni. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi njengoba umsebenzi wakho uphelile emhlabeni, let me prepare abantu enhliziyweni nabo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba umuzwa ethi yena njengoba izwe mina lingangithandanga nabo alisoze labathanda. Hallelujah. Ngoba baphethe into ephambene nezwe. And therefore njengoba izwe lingeke lingamkelanga mina nabo kanjalo the world will never accept them. Hallelujah. Hallelujah. So manje ke lapho uJesu ukhuluma nabafundi bakhe bahlezi phansi uyaqala uyabalungiselela. Uthi okunye lakini uzokhaphela. Hallelujah. Kanti labantu akhuluma nabo is the same people abathi mhlale seventi ijika. Lithi iBhayibheli wajika wabheka ngakubo. Wathi pho minake. Nyokwenze njani? Mhlalelele. Ilapho lithi waphendula uPetro athi Nkosi siyosuka kuwesiyeni. Ngokuba bazophila kuwe. Amen bazalwane. So manje uma ngabe uJesu sethi kubo the same group
omunye wenu uzomkhaphela seyishaya kanzima kakhulu. Amen bazalwane. Ngoba akayikhombi ekudeni lento kodwa ikhomba kule inner group eyayisondelene naye kakhulu kunabo bonke abantu. Yayihamba naye lapho ahamba khona, ilala naye lapho alala khona. Hallelujah. Bakhathazeka, baqala bakuzana, bathi kunomfundi owayeseduzane noJesu, hey ngoba wena useduzana awumbuze ukuthi ngubani na. Hallelujah. Qhubeka baba. From verse 26. Yes. Yena emnqekesweni sikaJesu wathi kuye, Nkosi kubani na? Ngakho waphendula uJesu wathi, yilowo engiyakumqinisela ucezu, ngimnike lona. Eseluqinisile ke ucezu, walinika uJuda Iskariyothi. Hallelujah. Amen. So manje uJesu ngoba besekufike isikhathi lapho embula khona noma alethe ukukhanya ngohambo lwakhe. Amen bazalwane. Amen. Siyathola masifunda cabanga chapter 6 ukuthi uJesu wayengaqala ukukhuluma ngokukhashela kwakhe. Amen bazalwane. Amen. Kodwa wangabanika ama details ngalesa sikhathi. Kodwa manje sekufika isikhathi lapho kufanele ukuthi kufezeke khona. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngoba kwakumisiwe ukuthi uJesu njengoba eza emhlabeni uyokhashelwa omunye wabangani bakhe. Amen bazalwane. Amen. Amnikelele esandleni sesitha. Amen bazalwane. Amen. Kodwa lenkathi kumiswa lokho uJesu wayekwazi naye ukuthi one of my friends is going to deceive me. He is going to betray me. Amen bazalwane. Uhamba analeyo nto. Ethi kulabantu engihamba nabo, one of them is my betrayer who will hand me over to my enemy. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ke sekunjalo kuthi enhlizweni yami kwakungamisiwe ukuthi uJuda ozomkhaphela uJesu. Amen. Kodwa kwakumisiwe ukuthi uJesu uzokhashela. Kodwa ukuthi uzokhashelwa ubani kwangamisiwe. Amen. Qhubeka baba. Verse 27. 27. Emva kocezu uSathane wangena kuye. uSathane wangena kuJuda. Amen bazalwane. Amen. Wayeloko uJuda ehamba noJesu efundisa uJesu, futhi uma sifunda sithola ukuthi uJuda wayemgcina isikhwama. Amen. He was a treasurer kule group uJesu ehamba naye. Amen bazalwane. Uye owathi whenever behamba kuyokhishwa itax noma intela, he was the one that was responsible for that. Uma kwenzeka kungena umnikelo ubanjiswa yena. Amen bazalwane. Ikhombisa lento ukuthi yena uJuda wangesiye nje umfundi number 12 mhlawumbe ekugcineni, kodwa kwakuwumfundi oseduzane. Amen bazalwane. Nowethenjiwe ngezinto. Amen bazalwane. Ngithi mina uma kukhona i-betrayal funa qale kube khona isisekelo se-trust. Amen bazalwane.
When trust is broken, only then does betrayal end. Amen bazalwane. Lenkathi uJuda ephethe imali. Amen bazalwane. Zikhona izinto esitholayo ngaye uJuda ukuthi wayeyiphatha kanjani imali. Amen bazalwane. Ngakho ukuthi lithi iBhayibheli mhla ufika angazi noma kwakuMaria yini owafuke waphula ibhodlela lamafutha abizayo alabaster bottle. Amen bazalwane. Wayithatha wagcoba amafutha einyaweni zikaJesu. Sithola ukuthi uma kwenzeka lokho lithi iBhayibheli uJuda wabe siyabuza athi hawu lamafutha abiza kanje phela ebengathathwa lamafutha eyodayiswa uthatha imali kwabela abaphofu. Amen bazalwane. Kanti lithi iBhayibheli ngoba yena wakwazeka naye uJuda ukuthi siphethe kanjani isikhwama. Amen bazalwane. Njengoba ngithi mina bazalwane uJuda wangafanele kube uye okusho ukuthi kwangalotshwanga ukuthi uJuda uyokhaphela uJesu. Kodwa kwakulotshwa ukuthi omunye uyomkhaphela uJesu. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Sibona ukuthi uma sekuzokwenzeka ukukhashelwa kwakhe kuJesu ima ungena uSathane kuJuda. Hallelujah. Hallelujah. Okusho ukuthi ona lo mhlambe wayengenapho enhlizweni yakhe uJuda ukumkhaphela uJesu. Mawufunda kwelinye lithi iBhayibheli wathi uma ngabe uJesu emkhomba uJuda lithi wakhathazeka waze wakhala uJuda. Amen bazalwane. Ngoba yena kahle kahle wayengafuni ukumkhaphela. Amen bazalwane. Kodwa isiprofeto sasimile esithi kufanele akhashele uJesu. Uma kuzofezeka isiprofeto esihle nesibi kuyabukelwa ukuthi ubani ongayigqoka lezi icathulo. Ngoba uNkulunkulu mangabe ezokwenza into enhle lithi iBhayibheli lami athi uNkulunkulu ngafuna phakathi kwabo umuntu ozoma esikhaleni abiye uthando lokuthi ngingangeni kwabhubhise. Hallelujah. Ngoba whenever kukhona into efanele ukuthi yenzeke ucingwa umuntu ozifezakalisa leyo nto. Hallelujah. Kodwa kulokhu-ke uma ngabe kucingwa wacingwa kwatholakala uJuda. Amen bazalwane. Ngoba simile isiprofeto ukukhashelwa kukaJesu. Kodwa igama lakaJuda labe seliyalotshwa ngaleso sikhathi. Ngoba ukumkhaphela uJesu akufikanga ngesikhathi uJuda eseyohlala phansi nabantu ayemkhaphela kubo. Kodwa kuyinto eqale esayihlalele yedwa uJuda endlini yakhe. Kuyinto eqale ngezinto ezincane enganakekile. Athi engugcina isikhwama angayiphathi imali ngokwethembeka. Hallelujah. Ngoba uma ngabe
lisho iBhayibheli uma ngabe uthi uJesu mangabe efundisa ngemimoya uthi into ezakalayo mangabe ekhishwa imimoya entweni uthi iyaphuma ihambe iyohlala ekudeni. Haleluya. Kodwa ithi lapho ihlezi khona bese elinye ilanga iphinde ibuye izohlola ukuthi lapho bekuhlezi khona khonani. Bese ithi ke uma ithola ukuthi lapho bekuhlezi khona kuthini nje kunalutho iJackani ngelithi yahamba yolanda abayisikhombisa ukuthi bazongena kuleli khaya lapha ehlezi khona. Amen bazalwane. Ngoba umoya awuveli ungene umuntu. Amen bazalwane. Kodwa uyahlola isimo somuntu ukuthi isifaka kanjani. Amen bazalwane. Bawuhlola isimo somuntu ukuthi isifaka kanjani. Ebese uma ngabe kungatholakala into ekufanele ngabe iyatholakala uthi good short moya that's enough. Ngoba uJuda akathandanga ukumkhaphela uJesu. Bakungeke inhlizweni yakhe ukumkhaphela uJesu. Kodwa kwathi ngenxa yokuthi isiprofethi usimile watholakala engolungele ukufeza isiprofethi. Haleluya. Watholakala elungele ukufeza isiprofethi. Nakho-ke lapho ngizwa khona bazalwane ukuthi ezimpilweni zethu kunezinto ngokwakha ubudlelwane noNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu abethembe ngazo. Haleluya. Kunezinto uNkulunkulu abethembe ngazo. Empilweni nje asakhuluma sekushumayeleni, akusakhulumi nasekufakazeni, akusakhulumi nasekwenzeni okuningi. Kodwa empilweni yomzalwane kunezinto uNkulunkulu akuthembe ngazo ukuthi umntwana wami akasoze. Bakwenza bonke bafunde esikolweni kodwa lowa umntwana akasoze. Bakakopela bonke bethola amaphepha befuna ukuphasa kalula kodwa wama akasoze. Bangagwaza beyofuna imisebenzi ngoba kuthiwa yikho imisebenzi emhlabeni kodwa wama akasoze. Bangahamba inyanga uma ngabe bengenelwa ukugula ekhaya bathi bahamba kodokotela, odokotela behluleka ukubasiza kodwa ngiyazi ukuthi wama akasoze. Haleluya. Haleluya. Bangazenza bonke abantu izinto abathanda ukuzenza emhlabeni bethatha wonke ama-shortcuts akhona kodwa wama akasoze. Haleluya. Bangaganga abantu abasha bajole bekhona phakathi kwethu. Amen bazalwane. Begangi ngoba bengekho abazalwane abazobona. Haleluya. Kodwa wami akasoze. Haleluya. Bangayithatha indlela abantu ngoba sekuguqukile nevangeli baba. Ivangeli sathola kuthiwa insizwa nentombi akuhlangana, yahlukana. Haleluya. Futhi noma isizwa imizwa yokugana kwavele kwathiwa kukhona indlela yokuthi finyelela kanjani la.
funa bakhuzuke along the way bathi bayaphambili kube khona izinto ezizobalimaza abazothi noma sibangenile emshadweni bahluleke ngenxa yokuthi bangene sebethwele imithwalo bengafanele ngabe bangena ngayo emshadweni. Hallelujah. Lihambe liguqula ivangeli kuthiwa hey ngenxa yama divorce bazalwane ake sithambise kancane bathi ukuhlalisana kancane abazalwane bathi kufundana nje kancane bese kuyima bezongena amen bazalwane kodwa uNkulunkulu kodwa wabo akasusa. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sisesikhathini esinzima lapho khona nabeluleka bahle asisenabo amen bazalwane. Wakhala omunye ethi yazi bengihambe ngiyokomunye umzalwane ngiyocela iseluleko maqondana nazindaba ezokugana. Ngathi mangifika kwini ngithembile umzalwane wathi bangabe livulela ifile ngavele ngisala ngoba uthi yabona intabazalwane sizombambezela intabazalwane mina abamba leli khona. Hallelujah. So nawe nje ngibambele lamakhono. Hallelujah. Ngoba lento ukulalela abazalwane izokushintsha thina. Amen bazalwane. Ngoba ziyenzeka izinto ikakho uqale ngathi mina ukhonza uNkulunkulu is a sacrifice. Hallelujah. You do not bring sacrifice. Angeke ngilethe iBhayibheli this is my sacrifice. Kodwa ukhonza uNkulunkulu khona nje kukonke is a sacrifice. Imagine uPaul ngakho ngiyancenga ngobele bukaKristu uthi ninikele ngemizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Ngoba umzalwane uma ngabe ethi unikele impilo yakhe nokuthi uyasindiswa nokuthi uyakholwa fanele anikele umqobo lwakhe kuNkulunkulu ungasali lutho. Hallelujah. Ngoba lokho kushiye ngaphandle ikholo manje ngakho kusasa. Hallelujah. Mawufunda kukhona lento ye Greek mythology angikho kakhulu lapho bazalwane ngiyadlula nje. Ukhona lo muntu bama-Greek ekhulunywa ngaye kuthiwa igama lakhe u-Achilles. Kuthiwa-ke ngokwesiko lakubo bekuthi njalo ukuthi mangale ezalwa sayengane encane ubhajadiswa emanzini amaningi alengise nje afakwe ebese uyakhishwa. Amen bazalwane. Kuthiwa-ke kodwa-ke umehluko-ke ngo-Achilles ukuthi lo muntu wambhabhadisa wamthatha wambamba ngehili. Bakambamba ngehili wambhabhadisa wangena umzimba wonke kwasala ihili ngaphandle. Kuthiwa-ke uma ngabe eqhubeka ephila-ke ulona u-Achilles ngoba kwakuwumuntu wempi kuneprofetho ezazi khona ngaye ukuthi uyindoda yempi engabulaleki kalula. Kodwa kuthiwa mhla eyobulawa sebenzamile ukumshaya ukumgwaza ukumdubula nangemcibisholo kodwa into ebulalisa ukuthi le part angabhajadisanga yona. Wathi omunye edubule esekudeni yavele yashaya yona kanti bona ubuthakathaka bakhe. Hallelujah. Efektina yonke indawo
waba nokuthakatha okuncane obulana nje kwihihi, yamshaya nje ibhomu, wamshaya umcibisholo kwihihi, waba ubuthakathaka bakhe, isitha sakhe saba namandla ukumqedela. Amen bazalwane. Ngizama ukuthi bazalwane nasekholweni any part yempilo yomzalwane angayinikeli uNkulunkulu, it becomes an Achilles heel. It becomes lento usathana yombamba ngayo. Hallelujah. Ngoba usathana ufuna indlela zonke zokuthi ngingambamba kanjani. Hallelujah. Ngoba into ayimoshe ngayo nomuntu ukuthi uvele wathi uJesu inkosi, kanti usathana akayifuni lenkosi enguJesu. Kanti futhi le nkathi uJesu inkosi akayinikelanga ngokuphelele kulo Jesu. Kusasekhona izinto ayibhodlile, kusasekhona izinto ayifumbathile, kusasekhona izinto ayifihlile ezenza ukuthi usathane bakafuna ozokhaphela uJesu. Manje ubheka ngapha ndawo nasi isithende nje, angivele ngibambe sona lesi sithende, angimboni wonke, kodwa ngoba nasi isithende sitholile angibambe khona lokho engikubonayo. Hallelujah. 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 Amen. Emva kocezu usathane wayesengena kuye. Amen bazalwane. Emva kocezu usathane wasiyangena kuye. Hallelujah. Enhlizweni yami nje kunalento ethi ufuna ngandlela zonke usathane indlela azambamba ngayo umuntu ukuze agcine emkhapheleni uJesu. Hallelujah. Ngoba ethembile uJesu ukuthi bakunyatha kasoze. Njengoba emukela ingane ekhaya kukhona isiko labanyathi. Ukuthi ingane mayifika ekhaya senziwayo. Amen bazalwane. Athi kodwa kasoze. Hallelujah. Athi kodwa kasoze. Amen bazalwane. Kodwa emilele ngithi-ke mhla siyofika isitha. Amen bazalwane. Siyothola mawufunda incwadi kaJohane chapter 14, I think the second last verse. Cela sifunde bakunyatha bese sizothandaza. Verse 8. John 14 verse 8. UPhilip wathi kuye, Nkosi, sikhombise uyihlo kusanele. Cha, u-8:30. Oh, Yes, yes. Verse 30. Angisayi ukukhuluma okuningi nami ngokuba uyeza umbusi wezwe, kepha akanalutho kimi. Uyeza umbusi wezwe. Hallelujah. Amen. Engathi wayeqinisekisa uJesu ukuthi uyeza usathane, uyayifuna indawo yakhe, kodwa uthi kepha akanalutho kimi. He has nothing in me. He has nothing in me. Akanayo into angathi uma ngabe eyibheka kimi abe neclaim yayo. Amen bazalwane. Amen. Akanayo into noma kungabhekwa kuhlolisiswe kimi usathane has no hold. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angazi ukuthi wayesole kanjani uJesu. Amen bazalwane.
ukuthi akusho lokhu ngesibindi. Amen bazalwane. Kodwa uma ngigeza noma ngicangela bengathi mina ingenxa yokwethembeka kwakhe ekushweni kaNkulunkulu. Ingoba wayeqinisekisile ukwethembeka ukwenza kuphela lento uNkulunkulu ajala yenza. Nokuyihlukanisa nezinye izinto. Athi uPostoli Paul mina I decided ukuthi when I come to you I shall know nothing else except for Christ crucified. Amen. Hallelujah. Engathi wayefuna ukuqinisekisa ukuthi abantu engizohlala nabo phansi sifunde noma ngibashumayeze, angifuni ukuthi kube khona noma ngathiwa i-general knowledge. Angifisi ukuthi kube khona enye into abazothi bayithole kimi ngaphandle koKristu ebethele esiphambanweni. Amen. Uyeza umbusi walelizwe kodwa akanalutho kimi. Amen. Hallelujah. Amen. Enhlizweni yami kuhlala nje leyo nto ukuthi ngathi nami ngazibuza nawe mzalwane bongazibuza ukuthi kwebe kuthiwa uyeza umbusi wezwe kimi noma kuwe unani? Kimi noma kuwe unani umbusi wezwe? Ingabe zonke izinto ezikhona kimi izinto ezivela enkosini yini? Hallelujah. Ingabe zonke izinto ezilapha eziphila kimi izinto ezivela enkosini yini? Amen bazalwane. Amen. Ngoba kukhona izinto uSathane asibambisa zona futhi kube izinto eziharmless. Amen bazalwane. Amen. Uthi noma iphethe lento uze kusathandazeka zonke izinto zisenze inkinga yikho. Amen bazalwane. Kanti uyazi uSathane ubeke nje usethe ibhomu. Amen bazalwane. Ulibekele nje i-timer lapho kuyoqhuma khona. Amen bazalwane. Ngoba ngiyacabanga uJuda wayesejwayele ukulokhu ehamba uthatha nje imali kungashiwo lutho. Wayesejwayele ukungathembeki. Hallelujah. Amen. Ukuthi wayekhandela nevangeli longathembeki kwakhe. Ngoba likhona ivangeli longathembeki. Amen bazalwane. Elokuthi hayi but you are judge wena, God does not judge me. Wena uyehlulela kodwa uNkulunkulu akazehlulele. Umuntu ekubuka ukuthi ize noma zikhona izinto umthandazo sathandazeka nema phambi kwabazalwane nje uyafakaza kusafakazeka abone ngathi hayi konke kuhamba kahle. Kanti uSathane ngathi umuntu uma ngabe efuna ukumhlaza akaqale emhlaze uSathane esadume ekhoneni elincane ukuhamba kwakhe sasekhoneni elincane uyamyeka. Amen bazalwane. Ukulindile futhi he even has promotions. Uyakwazi ukumpromote uSathane. Amen bazalwane. Ukuthi akubekele phezulu enzela ukuthi mhla ngiyomuyisa hallelujah. Udumo kwakhe lokujima loshaka kwamasha udumo kwakhe lohamba liyofika eCape Town. uSathane umyekelile wathi hayi kahambe lengathi bahamba bawu70 bejika wamfihla uJuda. Amen. Kwatholakala phakathi kwabafundi kanti uSathane umlindile
qhubeka ungathembeki khona lapho engilinde khona qhubeka nje nongathembeki mina ngilinde nje ukuthi ukhule nje uthenje phathisa imali haleluya ngenxa yokuthi abantu abakuphathisa imali ababoni ukuthi awethembekile kodwa mhla uyoba likhulu tu yoba likhulu tu ingakho ethi ngelinye ilanga qaphelani izimpungushe encane beware of little foxes beware of little foxes athi ngoba imvubelo encane ibilisikhala imvubelo encane amen bazalwane kunezinto ezincane nje enganakeki futhi amen bazalwane noma ukhona phakathi kwabazalwane ingaze ngime nje phambi kwabazalwane sikhona nje lezinto ezincane enganakekile kanti uyaqhubeka nje usathane ukuthi akahlale nje akaqhubeke ngimlindile khona lapho ngimlinde khona haleluya ngokuyilokho nje bazalwane ukuthi kukhona izinto esethenjwe ngazo uNkulunkulu haleluya kodwa futhi simisiwe isiprofeto sokumkhaphela simisiwe isiprofeto esokumkhaphela ingabe mina mhla isitha siqina sifuna esingaconvince ukumkhaphela yotholakala ngikuphi amen bazalwane ngoba njengoba zonke ezinye izinto ngizenza ngechoice kodwa mhla kufika ukumkhaphela there is no longer a choice engibensanayo amen bazalwane ngoba mase sifikile isitha amen bazalwane sithola ukuthi hayi lo ulungele vele siyangenela futhi asifani noJesu uJesu mina ngibe ngasisanga ngiyaqonqoza ovulayo mina noma besengena cha kanjalo sathana ngenele nje sathana yazi ukulungela nje iphuthe haleluya haleluya kodwa angeke noma ikuphi ungena lapho kukhona into yakhe ungena lapho kukhona khona okwakhe uma kukhona kwakhe engenele uma kukhona kwakhe uyayengenela haleluya cha bekuyiloko nje kafushane bantwana benkosi enhlizweni yami inkosi ibekile namhlanje haleluya ukuthi masiqaphele thina in the little things lezinto ezincane lezinto nje ezincane haleluya very little things izona ezizodonsela amanzi ngelinye ilanga izona ezodonsa izinto ezofike zisimangaze haleluya vele kuthiwa ubheke nomfana thuba basonphaya kahleni bo ngeke niyamsukela kanti mhlawumbe bekukhona thina besingakubona besingaboni lutho thina haleluya kodwa inkosi ngiyabona haleluya ngithi into emnandi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo ukuthi unamehlo yabona futhi nje noma ungathi hayi so long ayibonanga ibhaki yakazwane ngenze noma yini ingahlala ingadluli ibhaki yakazwane awunike nje ithuba usathana ukuthi awuzimelise nje ungayiboni ibhaki yakazwane kodwa yonke into yenzayo ihlezi phambi kwamehlo kaNkulunkulu haleluya